Angibingelele mafethu kusayimina umfowami kaMagate. Nginesicefe yezwa. Ngingasibanga isicefe futhi. Ngithi angibingelele. Ngithi sibongeni kusilalile savuka. uNkulunkulu sanenhloso ngathi lokho fanele ukubeke emqondweni wakho, ukufake emqondweni wakho ukuze uyifile into yakho ukuthi uma uvuka ekuseni uba ufake lokho emqondweni wakho. Yabona ngihlezi ngithi umuntu ngezinto anazo ngoba ukuze uyibone ukuthi uyaphila fa ubone ukuthi uphetheni unani. Yabo ngize ngithi kubantu wonke umuntu ufanele asebenzise ithalente analo. Ngize ngithi mina anginalo ithalente, mina ngiyazisho ngobani ngithi ngiyabamba ngiyayeka and into eyisidina la ekhaya bonke abantu banamathalente. Yabo ngisho ingane yami engizalayo ikhuluma too much, ngani mayifuze mina ngokukhuluma, bathi i-Aries yona mina ngiGemini. Inkinga nje masishayisana ngenkulumo, hayi. Yabo so inhloso yami bafethu mosquito bangenza one. Inhloso yami bafethu asithi masivuka ekuseni sibe nama-hopes, nama-dreams, nama-goals. Yabo lokho awuthi mawuvuka ekuseni upractice ukuvuka early. Yabo mina ngiyavuka ngenxa yesimo sokuthi fanele ngivuke early. Ngiyavuka ngenxa yesimo sokuthi sekwaba segazini ukuthi fanele ngizo-exercise umzimba lithime ilanga lingakaphumi, ngoba uma waphuma ilanga umzimba wami uyashisa vese, temperature yami high. If mase kunelanga iba more, fanele lapho ngithi ngiqeda la nade ngigeze ekuseni ngiphinde ngibuyele futhi amanzi ano-ayisi. Yabo phinde futhi ngiyogeza amanzi ano-ayisi manje sefathi ngimelane naleli langa leli ngizoqondana nalo. Yabo ngageza amanzi ano-ayisi kwazi kwaba buhlungu amathambo. Uma ngithi ngiyageza ngithi ngiyobeka ekhanda ngizokuba buhlungu ithambo, ngazathi no, fanele ngibuye ngiyeke ngoba isiyingozi. Yabo into engisizayo ukuvuka early, ngi-exercise, mosquito, ngi-exercise, and then u-exercise kwami kungenza ungayithinti ifoni, athinti lutho, uvuke. Uyabona ilapho la kuthiwa uthola khona ama-comfort zone. Comfort zone, umbhedo i-comfort zone. Kanti ukuvuka early, uyavuka early ucabange, ufise okufisayo, ucabanga ukuthi fangijime. Mawuthi fanele ujime, ucabanga ukuthi fanele ubhale yini ofathi uyibhale for usuku lwakho. Uma umuntu okwaziyo ukwenza lokho, thina singayanga esikoleni anginazo isikhathi sokubhala, kodwa nginakho ukuthi engicabangayo fanele uye ephepheni kona. Yabo uye ephepheni and then for usuku and for ukwenza ngobani ngizokhohlwa, fanele kuye ephepheni ukuthi ngibhale, kodwa fanele kuye ephepheni. Makuyithi into eyodwa lokho kuyikona phela sesithi abantu abayile esikoleni kakhulu ababhalayo, thina siyisa ephepheni, uye ephepheni. Yabo and then emva kwalokho umzimba wakho lama uvuka ekuseni uvuka ufresh nawe. Yabo angasaba amanzi abandayo ngingene kona, qaqe umzimba wami, qaqeke nami. Yabo for the day cabangile, usunakho konke emqondweni, usubhalile phansi into oyifunayo, usuyayicabanga igoal yakho ukuthi fanele uyenze kanjani. Yabo ube nenhloso ukuba semhlabeni akulula, kodwa kuyaba lula uma ngabe ukufisa ukuthi kube lula. Kanti uma ngabe lento lela mayisebenzisa izokusebenzisa yona, ngoba umqondo uyakwazi ukukontrola wenze lento oyifunayo, ugcine wenza into wrong. Kanti umqondo wakho uma uzazi ukuthi wena uphethe, uyakwazi ukudirector endaweni right. Ungakontrolwa umqondo wakho, wena futhi control umqondo wakho.
ngiyanitshela if ungakwenzi lokho ungayibona usungena egebhini uthi uma usabheka ungene kanjani usuwenza into kade ungayiplanini control umqondo wakho kanti wena futhi control umqondo wakho ngeke uze wenzeke lokho kadulele khaliwashi ngiyanqena ukuvuka kunzima ukuvuka comfort zone phinde futhi la uphaphama khona uphaphama sekulate sefathi uvuka undiza yini mnandi umbhede hayi bafethu asiboneni kodwa phela nathi hayi imkhaba yethu nathi yasixaka lana yabo kodwa unenhloso onekusasa uyazazi ukuthi ufunani noma uthi mayicabanga ukuthi uNkulunkulu umletheleni emhlabeni ufike emqondweni wakho ukuthi asebenzise ithalente lakhe kunabantu abenza izinto engiyibuza ukuthi bayenza kanjani lento mina ngihluleka yabo yes akekho umuntu o direct 20 eyodwa kodwa mina ubumba wami la ngithi mina umuntu mayifuna ungibulala umoya wami la kulesi sigxobo kubila ngwazi ukuhlala khona ngicabange concentrate ngiphasise ngirongise lingakavuki umuntu kusathuli kusamnandi umoya usashisa yabo manje nje basikuya ko 7 sekuyashisa manje nomzimba kumina usuyashisa kodwa yonke into uNkulunkulu uyasinika ngithola ithina futhi sifune bese siyayenza bese siyisebenzisa mina gezile nuka kamnandi sekuseni unuka amakhwapha wena adulele uyanuka uthi kunzima ukuvuka hayi ngiyahlupha kodwa yabo nama perfume aningi umuntu mayefuna ukuza uyazi ngithi umuntu angadlula la ekseni afutha ahambe aphinde nangakusasa afutha ahambe oza washo ukuthi yiphi ngithanda phela ungangikelemi nami ngizokukelema wala wana lwazi ukuthi egcineni fa uphume nozophuma naye ungamedani lo ukuthi nje uzofutha uhambe la futhi uhambe wezwa unganuka kamnandi isonto lonke indlela ehlukene anginandaba egcineni ngiyazi ukuthi u300 wami uyeza ngithathe ngibeke lapha yezwa ngijahile ngifune lutho ayikho into engizoyithenga ngizothenga amanye ngiwadayise wena wenzani like and subscribe and comment